Ngiyathanda ukuthatha le thuba ngiphinde nginibingelele nonke abalandeli baleli page ese-refresh. Cela like, ushare, uphinde ucommente wakhohlwa njalo subscribe kulona leli page leli. Lana ise-Southville, indawo ese-Pretoria, e-Atteridgeville. La khona kwenzeke into nje eshaqisa, angazi ngithi ishaqisa iy'nywele noma kodwa nje into ethusayo kakhulu. Kudutshulwa abantu abawu-25 la kule shibhini ese-Atteridgeville, bedutshulwa amadoda amathathu avethane nje angena ethaveni ase eyabadubula abantu akade bephakathi. Kulo 25 kushona abantu abawu-12. Kulabantu abawu-12 abashonile kukhona ingane ena-3 years bese kuba khona abafana ababili abana-12 years, ogcina omncane una-16, I think bekuyintombazane, then la abanye abawu-80-ke bekuwabantu vele abadala. Isigameko sokudutshulwa kwabantu eshibhini senzeke kuyoshaya i-hour ka-4 ekuseni kuwumgqibelo. Amaphoyisa wona atshelwe ngabo-6 ukuthi sekunenkinga eyenzekile kule shibhini. Ividiyo-ke bekade iseculator laphana ey'nkundla zokuxhumana, kakhulukazi lapha ku-Facebook, iveza nje igazi lichithekile, abantu belele phansi bedubulekile. Le video-ke leyo ibona la khona kade sekuqoqwa idumbu ebezingaphakathi eshibhini. Ngiyacela ukuthi ulike, ushare, uphinde ucommente wakhohlwa njalo ukusubscribe kulona leli page lakhe ese-refresh.